Sanibonani guys, igama unqobile ngiphathela amazibela eInimba ngomhla ka-18 December. Hayi-ke guys, uSigqibo aka Lazarus uphinde futhi waqhubeka wamchofa ubaba wakhe emtshela kahle ukuthi tata, si-apha esikhona kungenxa yakho. Lezi londa ekade sasizigqiba ezazilethwa nguwe isikhathi sokuba uzazi namhla. Hey mina, I had to beg to be heard by you. I had to beg to be loved by wena tata. Yonke into oyisho kumina uma nithi qina, qina. Ngiqina kanjani tata? Ube ungekho eduze kwami. Uyazi, ngibonga uZoleka ukuthi afike empilweni yami. Ngoba ngesikhathi udokotela ethi anginayo inzalo, ngangitshela ukuthi ubomi bami buphelile. Wafika uZoleka wandinikeza ithuba elitsha lokuthanda. Ngazizwa nami ngithandwa. Uyazi, ngisho indodakazi yakho ukuthi iphila impilo engayithandi kodwa ngenxa yokuthi wena uboni uzokwenza engathi yonke into i-right. Sonke isikhathi ufuna siqine, ufuna siqine. Andifuni ubavumile ukuba ancenga uthando la kum. Ngizomkhulisa kakuhle kangcono kunawe tata. Andiva uba ndithini kuwe. Hayibo, lava guys ubaba kaLazarus uthe saca. Akakhombisi ngisho nanokuba emotional. Uthe suka lapho wahamba Lazarus wamduba ubaba wakhe. Hayi-ke unomfundiso wafika wathi, hawu buti, awukube phela nozwelo nawe. Umvile umntwana ukuthi uyathetha nawe, wasuthula kangaka. Hayibo, wasukuma ubhuti. Wafuna ukuhamba, wathi awuyindawo, hlala la, kuzomele sikhulume lento siyilungise. Ngeke sikwazi ukushiza into ilenga kanje. Uyabona ukuthi yonke lento le iloke i-affecta izizukulwane ngezizukulwane. Izizukulwane esesibili, esesithathu, esesine sizoloke si-affectwa yilento le. Asithethe kalokhu. Asenzele ubavumile. Wathi lalela la, kungenzeka ukuthi wena usumamukela ubavumile, wamukela ngisho naye uZoleka, kodwa mina asoze ngamamukela. Wathi ngiyakubona wena ufana ncimishi naye uZoleka. Ngicathi yonke into la emhlabeni ifikswa ngothando, ifikswa ngothando. Uthando alisiyona yonke into. Alukwazi ukuthi livale zonke inhlungu nezilonda ekade zaba khona. Futhi mina soze ngavuma ukuthi unyana wami abe nomndeni naloya muntu wesifazane. Oh rubbish, oh dude, osephuma emendweni. Never. Waqede lapho waphuma wahamba guys. Yey, wamshiya esongekile kanjalo unomfundiso. Ebuza ukuthi hawu, le pride kanti engaka iyophela nini? Ngisho unyana wakhe esekhulume kangaka but still pride yalo baba isangaphezulu kwakwenza. Yey, akupheli-ke lapho guys. Ngapha besisiwe isikhathi sokuthi uqhawe a-discharge-we-ke esibhedlela njengoba kade nesifo senhliziyo. Bekhona kuZoleka, kukhona-ke noyise-ke uHlathi. uHlathi-ke bekade eshaya isifuba esho ukuthi-ke uqhawe uzohamba naye agoduke ekhaya laphaya kaMabandla. Esho ukuthi kukhona uThumeka oyi-caregiver ofundele ukuthi anakekele iguli. Washo nanokuthi plus uThumeka vele wakhulisa uqhawe, so nje uqhawe uzonakekela kahle uma ehlala laphaya kaMabandla kunokuthi ahlale laphaya koBhikitsha. Asho-ke noZoleka ukuthi mina nguma wakhe futhi nginespace esikhulu lapha emzini wami. Athi noma thone space wena uhlezi usemithingini now and then, so uba uzokunakekela uqhawe uma ukuthi usemithingini. Baxabana abazali. Kwasho kona ukuthi uqhawe usemdala uyakwazi ukuyithathela isinqumo sakhe. Uthe nje bazali, sengisithathile isinqumo sami. Angeke ngize ngithi lokhu engizokusho njengamanje ngithatha ama-side noma kukhona omunye engingamthandi kunomunye. Cha, ngiyanithanda nobabili. Kodwa-ke bengicela bandla ukuhamba ngiyohlala nomama. Hlathi umane wayehlekisa ubala, kubonakala ukuthi i-rejection, hayi man, ibizwa ngani lento, inhlala yenzeka kuyena, like ayisamthusi i-rejection. Zonke ingane zakhe zamrejecta guys. Sekuyi-nature guys. Yabo into eyenzekalayo now and then nje uthola i-rejection. Ayibo, kuthe kusuka lapho-ke wahamba uqhawe-ke waya le
emzini kaZoleka. Uthe mayefika khona, hhayi bekune-surprise party, bamculela basho ukuthi welcome. Hhayi impela bekukhona-ke no-anti wakhe uLazarus, bam-introduce-a kuyena. Kubonakala nje ukuthi u-anti wakhe uLazarus uNomfundiso nje usevumile ukuthi uZoleka benoLazarus babe umndeni. Ayi, kuthe kusanjalo-ke wafika futhi ubaba kaLazarus, guys. Ayibo! And ufika nje uze kudadewabo uNomfundiso uzombuza ukuthi ugoduka nini ngoba yena usiyagoduka. Hayibo! Umane nje wathi uNomfundiso, ayi mina bendithi ngisazochitha ixesha noQhawe noBavumile noLazarus noZoleka apha. Ndizohlala nje izinsukwana ezimbalwa. Yindaba siyahamba nwena. Wathi hayi sindagoduka mina. Ikona nje ukuthi bendicinga ukuba uzohamba nami kaloku. Wathi hayi Ncese bhuti andindawo. Athi hayi kulungile-ke uma sithathile isigqibo sakho. As for isigqibo, ndihlambe izandla ngaye. Andikaze ndive umntwana ekhuluma kanje ngotatakhe. Hayi impela usigqibo mina sengiqibile ngaye. Hayibo! Wabeqhamuka kusigqibo guys. Ehamba kancane. Wathi hayi ndiyakuva tata. Hayi usushilo ukuthi usuqedile. So, ngoba-ke ususithathile isigqibo, phuma uphele emzini wami. Guys, bamxosha kanjalo-ke. Washo ukuthi-ke, tata, hamba emzini wami. Anti, musu ufuna ukufikisa into engavazi iphulo kuwena. Tata, usesenzile isigqibo sakhe, makamke. Phuma phele emzini wami. Xoshiwe kanjalo-ke guys kubaba kaLazarus, and I hope ngelinye ilanga uzozibona lo baba ukuthi impakamo ayisizi bandla. Akazama ukuthoba ngoba yonke into atshelwe yona iyiqiniso, ikona nje ukuthi unempakamo embi. Akupheli-ke lapho guys. Ngapha eKhosela Tech u-Onga ufike nomthetho omusha wokuthi kumele kube ne-security-ke manje, tightness. Usho kahle ukuthi sekuzoba khona-ke abantu abambalwa abangena kuma-files alapha eKhosela Tech. Ukusho lokho ngoba phela umbambile uLinda enyonyoba lapha e-ofisini epheqapheqa ama-files. Manje-ke akasezoba nalilungelo lokuthi-ke athole yonke information le ayithembise uSydney ukuthi uzomtholela yona ukuze aqumbe phansi phela iKhosela Tech. And okuwesi bamholelile u-50,000 wonke eholelwa uyena uSydney. Manje-ke umsebenzi njengoba engekasakwazi ukwenza ngendlela asazi uSydney uzoyifuna back imali yakhe yini noma cha. Ngoba ugirl, hayibo, hayi udla ngamapayipi guys komshubele. Lakho kubona ukuholela ungakasebenzi uthi uyetshela ukuthi uzosebenza kanti kwalowo msebenzi ozowusebenza usuvaleliwe, angeke usakwazi ukuthola ngisho encane i-access le kuwona. Hey guys, hayi abanye abantu bake bayitshela ukuthi baphumile enkingeni kanti bangene kwizi-worse. Ekwazi-worse because bekade right bandla uLinda noma thiwa bebengamphathi equally kodwa bekade esebenza. Imagine-ke manje esenesikweletu esika-50,000 betshela ukuthi uzophila impilo engcono kodwa-ke manje hayi asithembe leyo mali akakasipendi, otherwise ugirl usazomkhalela. Aphela lapho ngamazwibela namhlanje. Ngakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, kama unqobile ngiphathela amazwibela eInimba ngomhla ka-18 December. Hayi-ke guys, uSigqibo aka Lazarus uphinde futhi waqhubeka wamchofa ubaba wakhe emtshela kahle ukuthi tata, si apha esikhona kungenxa yakho. Lezi londa ekade sasizigqiba ezazilethwa nguwe sikhathi sokuba uzazi namhla. Hey mina, I had to beg to be heard by you. I had to beg to be loved by wena tata. Yonke into oyisho kumina uma nithi qina qina, ngiqina kanjani tata ube ungekho eduze kwami? Uyazi ngibonga uZoleka ukuthi afike empilweni yami, ngoba ngesikhathi udokotela ethi anginayo inzalo ngitshela ukuthi ubomi bami buphelile, wafika uZoleka andinikeza ithuba elitsha lokuthanda, ngazizwa nami ngithandwa. Uyazi ngisho indodakazi yakho ukuthi iphila impilo engayithandi kodwa ngenxa yokuthi wena uboni uzokwenza ngathi yonke into right. Sonke isikhathi ufuna siqine. Andifuni ubavumile ukuba